wabulala ingane yami. Yiba zothini? Wena mawungeze ngibulale. Afunga ukuthi ingane zami ziyoba namadoda angempela. Asishade. Akasangifuni nje usibonisa. Okusho ukuthi umntanami lona wambulalela ihali. Ma, angithi uyazi ukuthi wambulalelani. Sithando zami ngicela nisheshe ngoba ngizoba late. Ma, ubungasikhumbulanga? Hawu Luzo. Yazi bengikhumbula zonke insuku nje kungekho. Ngikhumbule kakhulu. Kube niyazi kimi nobe nikhumbule. Wabongeza ngani uzosibona? Ngifuna nazi ukuthi bengicabanga sonke isikhathi. Ukuthi nje bekhona izinto bekufanele ngizenze. So, chaza ukuthi ngeke kusashiya. Ayekho umuntu obalekile empilweni yami ukudlula nini nobabili noSicelo. Ngiyathembisa ngeke ngiphinde ngishiye. Is Celo also coming back? Ngizomlanda namhlanje. Yekho umuntu kulomhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosa semhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngisoniba, sono zami ba, zothethelelwa, sono zami zothethelelwa, zothethelelwa. Hayi sibonge wekhabazela. Hayi, khulileka nkosazana. Ukukhabazela kancane nje. Yebo nkosazana. Bengisacela ubaba ukuthi abeqala ebheke omunye umsebenzi ngoba lo usuzokuphelela. Omunye umsebenzi ma. Angeke. Namanje usabhizi uyatanazela endlini yami. Uqeda ikrosa y'ngane zami. Ngabe mina ubuza wena lokho ukuthi kahle hle ufunani la ekhaya. Wazo. Yazi uyibizela amabhadi Julie. Hayi cha. Hayi semahlangeni. Ugula ngekhanda wena. Ukutshelile uSibuko ukuthi akakufuni kwakhe. Kubekwa yini la? Isala kutshelwa sibona ngomobo. Uzokwenzani? Uzongiphonsa kwibalcony? Noma ngiphushe edepsini nje ngokuphusha ubuhle? Uzokwenzani? Baso. Julia. Ayike. Angiyiboni mina inkinga. Into besingayenza ukuthi simjombise kule nyanga. Izothi ke ngenyanga elandelayo abe seyalungisa ke. Nithini nini? Hayi kulungile ngizomazisa. Kunjani bakithi yena? Usagula uphungule? Hey angashiya noma yini nje manje. Oh bakithi. Hayibo. Hey, yangena intombi yakwami. Awu inkosazane kama. Hey! Inkosazane yami phela le. Awumbuke. Pho uyafaneleka yini? Sanibonani bomba. Sawubona. Ngiyaphila. Siyaphila mntanami. Hey,
Hayi ngabe sigezephi ke namhlanje savakashelwa wena. Hayi bengizoyiphela isikhathi sanje. Awu Nkosi yami. Hayi ke bomama ngiyathemba ukuthi siqedile thina sesohlangana kumhlangano olandelayo. Kulungile ke. Hayi phela hey wami lo uyambona nawe ukuthi ufuze mina ufana nami. Ake ngithi kuyomncelisa bakithi. Hayi kulungile. Woza ke. Zozo kama. Waza mntana masambe sehawusebu. Ngiphathele nento ezimnandi la. Awu ngiyabonga ingabe yini. Ngiphathele nomdungi ama-fruits akhe. Awungiyeke ngalowo. Kwenzakalani? Hayi. Lo mthakazo uJulie. Akafuna ukuphuma lapha endlini. Ungitshela ukuthi lwana onkroyi useza lapha endlini. Usashukuza. Usehlala khona. Awu. Manje yena kumhluphi ukuthi wena phela manje unqenqa egameleni kaMkhonyana. Uyena olala noMathamahle. Uvumele nawe. Akangifuni nje uMathamahle mina ngizothi njani ma? Bazothini? Kudluza uJulia. Kimgudluza kanjani? Hayi ma, hayi. Angeke phela ngisakwazi ukulimaza uJulia manje. Uzozabone naye usiboniso. Webazothini? Wakwazi ukubulala udade wenu owavundana iswe. Ma. Hayi. Uyazi mina sengikhathele lokuzenza ungcwele la. Into ofanele uyenze njengamanje ukuthi ubuyele lapha ya ubhekane nalomthakathi. Finish. Awunginike ongcamcila. Ongcamcila. Dlele mina. Uzama ungitshela ukuthi wena uyachaze ungibona ngingajabulile. Hayi. Mina mangibona ngijabulile na. Hey na phela ungajabulanga mxoshe. Kwenza kanjani lokho? Angazi. Wena mbizile nje lapha endlini. Yazi ngiyaphuthuma kunomhlangano ufuna ngiyabona nje. Ufuna ukuthi abe khona. Hayi, musungifaka amazi emlomeni. Mina nawe siyashada maduzane. Uzama ungitshela ukuthi umuntu oshada wena ukumele ukuthi athole ubazothini as a package deal. Ngeke. Yazi ingane zami ziyamthanda. Ufuna ukuthi abe khona na? Hayi. Ngishongo lokho mina. Umzali nje. Ingane zami ihamba phambili. Angifuni ukuyibona inhliziyo. Hayibo, nami ngithanda le ngane lesi. Sibo. Ngithanda le ngane lesi. Ukuthi nje angachithi isikhathi esiningi nawe. Ngoba nakho ke ubazothini bahleli la. Okay. Ngiyethembisa. Ngizomxosha. Sezwana? Ni. Akufuni ukuba nesineke nokujobe Linda. Maduzane uzoxoshwa. Kodwa manje mina ngiyahamba. Hawu, susus baba. Yebo. Okay. Awuthi wena ukuthi uyilela ekhaya. Kodwa buya uphindele umumva. Hayi ukuthi mina noMathamahle sesiyilungisile izinto. Cha. Ayikho into njalo. Sisazoyilungisa kodwa. Mntanami. Ngabe uyayithanda lento oyenza ngempilo yakho? Umdungu uqonda ukuthini? Uyamthanda lo muntu osuphenduke wawo yena. Hawu. Baba, ayikho nje into eyinkinga ngami. Wona mbuze ngokubuza wona lo. Baba nami ngezinto engifanele ngenze. Into okufanele uyenze wena ukuthi uvule isaluni yakho. Ukhohlwe nya izinto zabanye abantu. Wena mangenjalo uzothi uvuke ekuseni uyozibuka esibukweni. Ungamazi lo muntu ozombona lapha esibukweni. 'Cause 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 '
Ubaba sengizofika ngimbone amgqibela. Yesho nomyaki na. Akaze ngizwe ngisalukisa. Angazi ngizokhuluma nani. Mhlenge. Mina nami. Uyaphi? Ngiyaphosha Uyokwenza. Sengihlala khona nje. Azo. Phela mina bengicabanga. Mhlenge. Engikhuluma nje iqiniso. Angene umuntu olungele wena. Hayi. Bazo. Yento esanda kwenzeka. Mhlenge indoda enhle. Enenhliziyo enhle. Kodwa ngikufanele mina. Hayi, Bazo. Angidingi umuntu ongcono kunawe. Ngidinga wena mina. Ngithanda wena mina Bazo. Bazo. Usuyenze. Sale kahle Mhlenge. Bazo. Sign la. Ngisane inma. Divorce papers. Sign sisi. Ini? Hey wena musuku uzenza isilima man. Uthi sana amaphepha lawe divorce. Ubaba anginesiqiniseko sokukhuluma ngani. Lalela lawe bazothini. Anginaso mina isikhathi sakho sokudrain years. Ukuthi baba ngempela angimuzwa ngempela baba ukuthi ukhuluma ngani. Okay, ngikuchazele ke. Amanzi achithekile. Akusekho kwabutha. Divorce. Signa iphepha. Mhlawumbe ubaba mengangichaza. Signa wena man. Hey wena, awuzi ukuthi uthiwani la? Thatha yonke imithwalo yakho uphuma uphele la endlini. Sikhathelo wena sinodlala wena thina. Oh wait. Daddy? Ninjani? Why are you fighting with mommy? No, ngani yami khuleka. I see, yes? Then why does Auntie Julia want her to be kicked out? Bazothini ngani yami kufuneka abuyele ekhaya. Khuleka wena ma baby. Umama yakayindawo. Hayibo ngempela. Uzosebenzisa ingane ukuthi uthole into efunayo. Yazini. Hamba ngiyoqeda ukudla, bese siyolala ngithi. So baby. Ngikhathazekile wena. Lale kahle ngani zami niyazi? Baba ngizolalisa ingane mase ngiyabuye ngizokubhakela. Ithini phela good night kubaba. Good night. Lale kahle ngani zami. Sibonga ukhipha ngesami izandla la endlini. Yeke. Imiyeke. Yabona namhlanje usuku bakhe bokugcina la ekhaya. Thola ubheke. Lalela ke sisi. I-engagement party yami zobe kuyindumi yezulu ye-engagement party. Phela abangibizi juice for nothing. Hayi kulungile ke ngizakubona Saturday. Kulungile bye. Baso. Kodwa uzovuma nini ukuthi uyisehluleki wena sentombazana? Ngihlulwe yini? Uhlulwe yindoda. Sibo owami. Awuzwanga? Bebengenza engagement party la ekhaya. Manje awumenywanga.
Julia. Musuku uyiveza ubudomu bakho. Ngimenya kanjani emcimbini okwami? Uzama ukutshela ukuthi ngizobe khona la. Ade kusho wena nje ukuthi umcimbini wenzela la endlini. Kwami. Soke la phambi komkazi ngihudula ngale moto. Uyazi nafu ukuthi ngawenza lokho. Aha. 3, 2, 1. Oh, sana sa. Phela Jizo. Ozomo. Ngiyabonga. Asingene. Kabangani. Asebehambele bonke labantu. Phela kamereni. Ungenzini. Basi. Siyaphonywa basi. Abusile. Yasithanda samba ngacabanga ukuthi uzofika. Oh, bene ngabi khona. Umcimbi wethu engagement. Tshela mina, hambele uhlanye. Cha. Usikhele egumbini lakho lokhu uyakhala. Usala endlini. Yena. Kodwa ngizokwenza isiqiniseko ukuthi uyaphuma phela nje maduzane. Ngiyiphile impilo mina. Kodwa Juju, yazi. Asiskiphe umuntu ngosho kanje ngathi uyinja. Hayibo, uyamzwela? Ihluphile nangumuntu kodwa ke welivukuzwela. Kanti mina anginandaba nayo bazo. Into engiyifunayo nje ukuthi aphuma phele la kwami khona ukuthi ngizohlala nomyeni wami ngokuthula. Shanje. Ngisho kanje. Hayi, okay. Ingabona igcwele imoto emnyama. Hambe abo biyela noNtobeko bakhona la. Sanibona ukuthi khona bani. Hey, there. Hey. Sanibonani nonke. Ngifuna nje ukunamkela kwami. Iningi lena alingazi. Imina ke uNdlunkulu bala ekhaya. Ngiyathemba ukuthi ngiyajabula emcimbini omyeni wami nomakhwapheni wakhe. Julia, sis. Ave ngikahalelisela. Okusuka esikhundleni sokuba umakhwapheni soyinkoduso manje. Sebenzile gele. Ngicela nonke ke nijabule, niphuze, nidle, mekhonto nidingayo. Ninganqeni ukungitshela. Cheers. Yasi ngikubambile nonozo. Umthetho wakho uyathanda ubaba kubebelela ekamereni lakho. Uzothini? Bebangafuna ukulala emakamereni abo? Nayo bosisi. Uyathanda vele ukulala nobhuti bakhe ngithi. Never. Umazi smells like a truck. Okay. Good night, babe. Ma? Leke ngifuna ubuza uzaba ukhona kusasa ekuseni? Yeah, ngizobe ngikhona kusasa. Ngithembisa? Ngikuthembisa. Uzobe khona ngane yamkhuleka yes? Akandawo ma. Bengithi ngibike ukuthi kunendlela ezongithatha ngisekapa. Umsebenzi ngizobuya ngoLesine. Oh. Okay. Sebelele bafana. Wena wasembo. Oh, mathamahle. Lalela, nisabathe kahle umgqibelo. Awu kahle kakhulu. Uyaphila umama? Awuyaphila mlomo wami. Jana zonke. Kabazela ngiyazi impela ukuthi kule insuku ngigadele mina.
impela. Bengisathi shwi eGapha insuku ezimbalwa. Bengizocela Khabazela ngisize. Akungene nasebusuku. Usho kanje Mathamahle? Ngabonga kakhulu. Ubambe la uyokitaza umama. Hawu, wezwangizala Mathamahle madoda. Asenyosala kahle. Hayi, akube njalo na Nkosi yami. Zonke. Sikhuluma wena Jemela. Uyatatazela ba. Uyaphetilo lo. Kwazobabandi kapha. Abantu. Ngizobafonela e-reception basilethele ilanqotshe. Hathimini. Manje sithando sami uthi uzosilungisa kanjani isimo? Khululeka. Angikwazi ukukhululeka. Angisamfuni ubazola lapha endlini. Hey. Alemba. Ayisazana impimo. Tshela mina. Ngabe usawenza umsebenzi wokushayela? Hayi. Indaba ezimnandi ke lezo. Nomsebenzi kubekele wona. Umuntu kulomhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosa semhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngisoniba, sono zami ba, zothethelelwa, zothethelelwa.